khona umzalwane esinaye lapha ebandleni wesono. Ngicabanga uMaswangane uzongizwa nangikhuluma kanje. WakwaHlophe. Wasindisa edakwa. Hayi uHlophe wayedakwa yo. Elaphe Alexandra. Njalo ntambama kufika abafana basesportini bamlethe ngengolovane bakokote ngengolovane ku nakavula uma kodwa la nkosikazi uNkulunkulu ambusise nakavula uMamhlophe bamthulule uHlophe lo mama aphambana nalesima sibonayo athi wafika umfundisi wafika umvangeli baphela abantu wena uzohamba ngethende wena abiza abantwana bakhe amantombazana amabili wozani na inhloko yasekhaya seyifikile kulekeleleni beze bamtatamise bambeke embhedeni amkline amfunze ambathise amabhijama into yamangaza uHlophe njalo ekseni nakavuka uclean linilanga watshela laba sesportini wathi namhla ngiphuzi ngicela ningiphushe ningisekhaya ungathi ngidakiwe funa ukubona ngiphathwa kanjani lapha ekhaya zamthatha zase Alexandra zamthatha ngengolovane 9:30 ebusuku go nakavula umama bamthulula asho futhi umama athi uSathane okugcina namhlanje ngiyamangaza ukuthi namhlanje athi okugcina namhlanje wozani bantu abami nangumpostoli wala ekhaya abantwana bathi owakho asayingeni thina leyo ndaba kunini siloku asiboni mehluko lo muntu lokunjalo ajike lo mama khala inyembezi kukwami la ngeke nikhulume kanje emzini wami nidla imali yayo le ndoda niyokhuluma kanje emzini yenu ningafuni ukwenza lokhu phumana nihambe la babuya ngokusheshsha sebedisciplinwe ngamazwi amthatha kanti akadakwanga ke namhlanje qithi phezu kombhede bahamba wasala wakhuluma the very same words ngumvangeli wena uzohamba namathende Sathane walayeka Sathane walayeka uyezwa uHlophe wamshintsha nakamshintsha ulokuthi sofuna ukukhala kwayena manje nakezwa lamazwi naqeda ukumshintsha wamfunza ukudla wadla ngalala ungadlanga myeni wami walala ungadlanga wathandaza umthandazela umgqibelo ekseni ngesonto
kwavuka uhlophe kuqala. Wathi mama uyaphi wavuka ekuseni kangaka? Wathi lungisani isudi yami ngenkonzweni namhlanje. Ngenkonzweni. Kwathuka yena lo bekade emgqugquzela. Ngoba enye into uyayithandazela kodwa naseyenzeka real. Iphinde ithuse wena mnikazi. Wathuka lo. Bamlungisela nalaba abekade bekhuluma amazwi ayiziswane. Bezwa ukuthi ubaba uye enkonzweni namhlanje. Sebahle babothi akasizwanga izolo. Kwathi kushaya u9 inkonzo ingena ngo10. Wabe seredi wathi kanti akuphunywa yini? Phuma waye enkonzweni. Nakafika enkonzweni uthola uMaholwane khona umfundisi wakuthiwa uMaholwane akasekho emhlabeni. Maholwane ufundisa ibandla ngomoya oyingcwele. Fundisa ibandla ngomoya oyingcwele nanga umuntu uyifunela uNkulunkulu. Nakavala uMaholwane ethi amen asithandaze, athandaza aqeda bizi elder. I-elder naliza phambili lithi sesiyavala inkonzo. Asukume lo mzalwane eze ngaphambili. Libuza le-elder kwenze njani? Lo msuthu nje lalilifisha. Inkani yakhona ugo. Kwenze njani? Yini uthini? Ufuna ukuthandazelwa uyagula. Athi pho uzeleni? Ngizokwamukela uJesu. Lidluli elder lithi bokukhulunywa ngomoya oyingcwele liphi izwi oluzwile lika Jesu. Athi angilizwanga la, ngilizwele ekhaya. Angilizwanga la, ngilizwele ekhaya. Enkosi yami. Khuluma ngomuntu uyashumayela namhla. Shumayela namhlanje. uNkulunkulu wama-families. UMnoah akhumkhumbi. uNkulunkulu uthi ngizobaqeda laba. Yakho umkhumbi Noah. Esawakhile umkhumbi uNoah. uNkulunkulu uthi isono singinukele kwaze kwaba la izulwini. Wawakha umkhumbi uNoah. Ngiyababona beza kuNoah. Yini le? Wathi umkhumbi. Kwenziwa yini? Konje kuphi la? Nelspruit. Uthi kuphi? Angisanizwa ke. Yini ungayowakha leThekwini? La kunolwandle khona uyakheke lento amanzi uzaloku ayishaya ijwayele ukushaya ngamanzi. Ngiyambona wathi phuku yini? Amanzi azofika la ezala
azogcwala umhlaba wonke. Kwajika bona bathi ziyantringa la. Awazi labantu bafaka mnandi bebiza uNoah ngamagama amnandi njani. uNkulunkulu wathi faka ilwane ngoba abantu abafuni kwangena ilwane. Wayesethi ngena nefamily yakho wangena wahlala 7 days kungakhiyanga. uNkulunkulu efuna ukubona ukuthi ukhona yini othintekayo. Aleso sikhathi zayiduma wena. Why wena for me? Where my shampla? Yababona abanye beseplugini bula. Bro, fucking cassette. Fucking cassette. Ake kugogo. Vela ke kugogo usemkhunjini ugogo. Lalela ke mntanam, lalela mntanam, lalela mntanam. Ngosuku lwesikhombisa. Kwehla wafana uvele ezulwini. Kwehla isandla. Ikhiyo zila. Awuqali ukwehla lo wafana. Bobuza nobuKhebnezar. Ephethe inkanuko yokuyoganga endlini kaJehova. Wayophuza utshwala endlini kaJehova. Kwehla lo wafana. Ebekela utshwala babhala ulwimi okudinga kulande bonke abazoprofeta mene teke. Na ubhalile lo rafana kufundi wonke umuntu lo. Bobuzo Ezekiya uzokutshela athi umoya kaJehova wehlela phezu kwami, isandla sakhe saba phezu kwami, wangihola wangisa esigodini samathambo, wakhuluma ndodana yomuntu angaphila yini lamathambo. kuNoah wafana wafika kuNoah dimande ikhiyo wavala. Qaphela umaske savala lesandla akekho zovula. Laqala izulu lathi lathi yababona bephuma bekhipha izandla batha kumabele. Ngoba into ayicabangayo kugcwele amabele la. Amabele kulonyaka sizolima. Abanye babeshadi lisho njalo iBhayibheli. Akhuphuka amanzi, ngiyambona umakoti emephezulu kwetafula. Please khiphana amanzi. Zoshada kanjani impela ezizaqala umsebenzi ezingezelanga wona. The more bekhipha amanzi ayemadolweni zaqala impela ezathi ekoti uzoyibona nawo. Bakhumbula ake uthi bakhumbula. Wonke umuntu waqala wagijimela kuloya mkhulu. Baqala bamemeza, abanye bamemeza sebakhathele negama lakhe balinqamula. Abasalibizi lonke no. Vele sowushilo wathi no.
sivulele Noah. Izimpendulo kaNoah. Jehova sithathile isikhiwo. Ngamagama bengeke kulongihleli nezilwane bengizoyikhipha zonke lezilwane kungene nini. Jehova. Yebo bazalwane sekuzovala. Mkhumbi wahamba wayoma phezu kwentaba Mount Ararat. Kwakhishwa igwababa. Gwababa libuyanga lathola izidumbu lathi uyadlala uNoah. Amehlo amanye angaka laqhoboza igwababa. Noah wazi ukuthi libanjwe yidumbu. Wakhipha ijuba elimela umoya oyingcwele. Cela ukuvala ngalokho. Sono nakakhipha ijuba lehla lawabona amehlo aqhunsulile. Lahluleka ukunyathela. Lathi kodwa ireport iyafuneka ekhaya. Lathatha igatsha lalibamba ngomlomo lakhuphuka nathi. What a revelation. Alisathathi igatsha nje, lithathi ibandla. Phakathi kwalokubola okusemhlabeni lathathi ibandla. Lahlwithwa naliya liyongena. Ungakhohlwa iBhayibheli lithi ningamagatsha ukuze nithele kakhulu. Khona ezinye izinto ezize kuwe ungathi zibhlungu kanti uyaprunwa. Ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Sengiqedile gijima phuthuma. Khona ezinye izinto kwangathi ziyakulimaza kanti uyaprunwa wena. Bengifuna mina nawe sihlangane le. Dosa nkabi yami. Khona injumayelo ngiye ngishumayele ngithi dosa nkabi yami. Kona kusavumi kodwa dosa nkabi yami. Sokuseduzane la siyakhona.